ukuhlangana sizothamela noma sihlangane ebukhoneni bukaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu usiqinisekisise ngento eyodwa, wathi lapho behlangene bebabili noma bebathathu mina ngikhona phakathi kwabo. Wathi uJesu wena ngabe eseyivala incwadi kaMathewu, wathi bheka mina nginani kusukela manje kuze kube sekupheleni komhlaba. Okusho ukuthi umzuzu nomzuzu sihlale sinoNkulunkulu, yena unathi. Haleluya. Okubalulekile kakhulu ukumazi yena uNkulunkulu. Okubalulekile kakhulu ukuba nobudlelwano noNkulunkulu, esekhona esenawe umzuzu nomzuzu. Uke wakhuluma kuJoshua, wathi Joshua nceki yami, njengalokho uMoses esengasekho sekuthatha wena, kodwa ke nakho ngifuna ukwazi njengalokho nganginaye uMoses nceki yami, kanjalo nawe ngiza kuba nawe, angiyakushiya angiyakuyekelela. Haleluya. Sizofunda ke incwadi kwabaseKorinte bokuqala ebhalwe umpostoli isithandwa samakholwa. Haleluya. Umpostoli uPawulu isithandwa samakholwa. Le ncwadi ke yaseyikhuluma kancane. Mangabe umpostoli uPawulu ebhalela ibandla laseKorinte, ihistory noma umlando uzokutshela ukuthi ibandla laseKorinte kwakuyibandla labantu okokuqala bebengewona ama-Israelites, kwakuyibandla labezizwe. Haleluya. Okwesibili kwakwabantu ababengenakho ukuqonda kakhulu ngezinto zikaNkulunkulu, njengalokhu ivangeli kwakusawokuqala lifika kubo. Kanjalo babe nendlela thizeni ebabephila ngayo. Kodwa umpostoli Paul langabeqalisa, uyiqalisa ngokuthi ngiyanibhalela nina abangcwele benkosi abathandiwe uNkulunkulu, umusa nothando nokuthula okuvela kuNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu makube kini. Mangabeqalisa le ncwadi siyathola mangabe seyiqhubeka ukuthi kahle kahle le ncwadi lena uPaul bekade eyibhalela ibandla ekade lihlupha kakhulu, kwacishe ngaphezu kwawo onke amabandla kade ngewabhalela. Kodwa ke le ncwadi lena uyibhala uPaul ephendula yeminye yemibuzo ekade leli bandla leli linayo, ngokuba noma impilo endlele kade bephila ngayo ingekho yinhle, kodwa bebenakho ukumthanda uNkulunkulu, bebenayo into yokushisekela, into yokumfuna uNkulunkulu. Lasofunda khona-ke sifunda nje ku-chapter 1 uverse 9 wakhona uthi uthembekile uNkulunkulu okungaye nabizelwa ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. So umpostoli Paul ku-chapter 1 kuleli verse sifunda khona ukhuluma indaba emnandi kakhulu yokuthi okokuqala into ekumele siqonde ngoNkulunkulu ukuthi uthembekile, ethembekile enjalo uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu wabe esesibiza ngobizo olukhethekile, ubizo lumnandi lokuhlanganyela nendodana yakhe uJesu Kristu. Elithi iBhayibheli-ke mangabe uJohane ebhala isikhathi sikaJohane-ke, uJohane umvangeli noma uJohane umpostoli kulaba abawu-12, ngokuba umpostoli noma umbhapatisi uJohane ayikho incwadi ayibhala, kodwa uJohane wabhala incwadi ey'nhlanu zeBhayibheli okungokukaJohane ivangeli. Haleluya. So nangabe emveza
uJesu umveza ngendlela yokuthi ungubani uJesu. Kodwa la ngifuna siyithinte khona ilapha ku chapter 3 chapter 1 verse 17 lalithi khona uJesu iqiniso nomusa kweza ngoJesu noma umthetho owunikeziwe ngoMoses. Indaba ngikhotha lela verse lelani ukuthi ngifuna siqonde umhlangano esikanye nawo noma esikuwo noJesu. Umhlangano uNkulunkulu asibizele wona uke wathi khona ngabe qhubeka kwabaseKorinte ngethu chapter 6 verse 17-18 la ikhuluma khona ngokuthi imizimba yethu ilithempeli likaMoya oNgcwele. La ikhona esethi ina kanjalo umuntu noma ngomuphi odihlanganisa nenkosi umoya munye nenkosi. Okusho ukuthi noma ngabe omuphi umuntu osefinyelele egxathweni la ethi khona ngifuna ukuhlangana noNkulunkulu, ngiyayinikela ethenini impilo yami ngiyihlanganisa noNkulunkulu, lo muntu uba moya munye noJesu. Ngokuba uJesu uyindlela, uyiqiniso, ungukuphila, uyindlela eya kuBaba. uJesu mangabe efa esiphambanweni lithi iBhayibheli kanjalo wasenzela indlela noma wasenzela umusa ukuthi sizingenele thina sonke endaweni engcwele indaba. uJesu uthena ngabe ehla ezoba umuntu ebantwini wase wayishintsha ukuba uNkulunkulu waba umuntu ebantwini ezokwenza thina abantu ukuthi sibuyele eqaleni kubudlelwano noNkulunkulu esasinabo noma sibuyele endaweni lapho esasinobudlelwano khona noNkulunkulu. Ngokuba lithi iBhayibheli uJesu noma uNkulunkulu wayekuKristu Jesu ebuyisa abantu ebabuyisela kuyena, okusho ukuthi la kuhlangana khona umuntu noNkulunkulu ikuKristu Jesu. Haleluya. Kanjalo ke uNkulunkulu la sifunda khona lithi iBhayibheli uswethembekile uNkulunkulu osibizelile ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu. Okusho ukuthi kahle kahle uNkulunkulu uthena ngabe umuntu esewile esemxoshile ensimini yase-Edeni. Siyakhumbula ukuthi kuGenesis iyavela indaba yokuthi kahle kahle uNkulunkulu ngesikhathi esadala indalo yonke wakwenza kwaba kuhle kuye ukuthi umuntu enziwe ngomfanekiso nangomfuziselo wakhe bese abuse yonke into, izilwane zasendle kahle kahle nezilwane zasemanzini nezilwane ezingabuzelayo ezinemlenze emine, abuse umhlaba onke esensimini yase-Edeni. Kodwa ngelinye ilanga siyakhumbula ukuthi lithi iBhayibheli kuGenesis chapter 3 kwafika inyoka yafike yaphazamisa uEva base wamdlisa isithelo, wamtshela ukuthi akadla lesa sithelo uzofana noNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu leso sithelo ayethe abangasidli. Ila khona ekwangena khona isono elithi iBhayibheli kwabaseRoma chapter 5 ngobona komuntu munye ukufa kwabusa phezu kwabantu bonke, kodwa manje ngokulunga komuntu munye onguJesu abantu bonke bamukelwa ukuphila, bakwamukela kugcwele ukulunga. Haleluya. Kugcwele nomusa kaJesu. So uNkulunkulu ke mangabe bizela umuntu ebudlelwaneni noJesu, ila khona impilo yomuntu ifike ijike khona ibuyele eqaleni kuleya nkazimulo ekade umuntu enayo noNkulunkulu. Kubudlelwane ekade bukhona phakathi komuntu noNkulunkulu kubuyela la khona bungasekho ubutha phakathi komuntu noNkulunkulu. Uthi uPaul nangabe ebhalela uThimothi emtshena
ngokubaleka kokuvangela noma emtshela ngokubaleka kokushumayela ivangeli izwi likaNkulunkulu kuyisikhathi noma ngeyiso uthi bheka lokhu kuhle kuyathandeka emehlweni kaNkulunkulu ukuthi bonke abantu basindiswe bese befinyelela ekulazini iqiniso. Ubesethi-ke ngokuba munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu umuntu uJesu Kristu. Haleluya. Okusho ukuthi kahle kahle mangabe empilweni yomuntu engekho uJesu kukhona ubutha phakathi komuntu noNkulunkulu. Kodwa-ke mayibongwe inkosi yethu, makabongwe ubaba wenkosi yethu uJesu Kristu owenzile ngokuthembeka kwakhe ukuthi abantu bonke babe nomhlangano, babe nokuhlanganyela noJesu Kristu. Kwenze njani? Ila khona kufike kuphekele khona bonke ubutha obukhona phakathi komuntu noNkulunkulu. Uze wathi nangabe khuluma uNkulunkulu wathi bheka manje ngiyabhidliza zonke ingange ezekade ingange noma udonga lwesono obokade lisahlukanisa. Kwenze njani? Ngesikhathi uJesu eva esiphambanweni wafela izono zabantu, lithi iBhayibheli waba yinhlawulo yezono zezwe ukuze izwe lonke lithethelelwe. Uke wathi uJohane nangabe bhala wathi uNkulunkulu akayithumelanga emhlabeni indodana yakhe ukube yahlulele izwe ililahle, kodwa uyithumelile ukuthi bonke abantu noma izwe lonke lisindiswe ngendodana yakhe. Haleluya. Sona sifunda khona lo uNkulunkulu iBhayibheli uthi upholi uNkulunkulu wethembekile osibizelile emhlanganyeni noNkulunkulu noma noJesu, sibe nomhlangano noJesu. Okusho ukuthi kahle kahle uNkulunkulu into asibizele yona singabantu noma wenzile uNkulunkulu indlela yokuthi abantu babuyele kuye ngokuthi babe nomhlangano naye. Athi nangabe bhala kwabaseKorinte chapter 5 verse 18 wakhona wathi bheka-ke manje uNkulunkulu wethu usenzela umusa wasibuyisela kuye emva kwalokho wasinikeza lenkonzo yokubuyisana ukuthi u17 ngokuba bheka umuntu mangabe sefikile esekuKristu Jesu esenomhlangano noJesu okwaqala kuyadlula bese kuvela obusha. Kwenze njani? uNkulunkulu wenza indlela yokuthi abantu bahlangane naye. Mangabe bhala uPaul kwabaseRoma chapter 8 uthi bheka manje akusekho ukulahlwa kwabakuJesu, bengasahambi nangenyama noma ngokufuna kwenyama, kodwa sebehamba ngentando kamoya. Aphinda athi mangabe qhubeka kuyona chapter 8 esefika kuverse 14 athi ena kahle kahle uNkulunkulu usinikezile umoya wakhe, wasinikeza umoya kaKristu ukuze sibe ngamadodana sikhutshwe umoya kaKristu phila kwethu sihambe kuKristu. Ngisho umcabango yethu nangabe ufunda kuverse 4 verse 5 lithi iBhayibheli ucabanga kwethu mangabe ucabanga ongezinto zenyama, kodwa makube ucabanga ongezinto zikamoya noma ucabanga umqondo wethu uthi mangabe sicabanga ngawo sibe sisezweni likamoya noma sibe sinomhlangano nomoya ongcwele, sibe sinomhlangano noJesu. Elithi iBhayibheli mawube kithi lowo mqondo okuJesu owathi emkhulu engangoNkulunkulu wakhe akuyona into yokuphangwa le, kodwa wasezithoba wehla kwaze kwaba sekufeni ngisho nokufa kwesiphambano. Namhlanje-ke lasifunda khona uNkulunkulu wethembekile usibizela emhlanganweni noma ebudlelwaneni noJesu, ngokuba ila khona umuntu noNkulunkulu befike behlangane khona. KwabaseKorinte besibili kusukela kuverse 17 kuya 21 uzofika uthole ukuthi uPaul uNkulunkulu Baba wayekuJesu ebuyisa abantu ebabuyisela kuye, wasebanikeza inkonzo yokubuyisana, waphinda wabanikeza nezwi lokubuyisana. Ingakho namhlanje emini sishumayela ivangeli likaJesu, ingoba sesibuyisene nenkosi, ingoba inkosi sinikezile futhi inkonzo nezwi
lokubuyisana ukuthi masibuyeleni kuNkulunkulu. Haleluya. Sibe nobudlelwano noNkulunkulu ngoba lokhu kuyathandeka emehlweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu wakhuluma kuIsaya wathi wena nonke wozani kimi. Kungeke mali nizothenga. Kungeke mali. Ngokuba bheka isandla sami asifinyeziwe ukube sinesindisa, indlebe zami azifinyeziwe ukube zingezwe. Kodwa ububi beni bekusithile ebusweni bami. Kodwa manje sithola indaba enkulu. Mangabe uJesu esefa esiphambanweni elithi iBhayibheli kwabaseKolose chapter 2 wanqoba onke amandla obubi, wanibethela ngisho incwadi eyayisimangalela, incwadi yamacala, wasula ihlazo lethu. Okusho ukuthi manje siphile esikhathini la khona uNkulunkulu esithethelele ngaye uJesu. Umuntu nomuntu usefika la khona ezithathela intethelelo kuNkulunkulu ngokuthi akholwe uJesu, abe nobudlelwano noJesu, ngokuba manje thina asisazimeli. Thina uthe uJesu thina singamagatsha, yena ungumvini oyiwona wona. Okusho ukuthi kahle kahle uBaba nangabe siyababa asisaziyeli thina, kodwa siye simbethe uJesu. Ingakho uPaul kwabaseGalatia athi bheka manje ngembethe impawu zikaKristu kwenze njani. Usiyaqonda uPaul ukuthi akuseyimi ophilayo kodwa sekuKristu ophila kimi. Haleluya. Uze athi kwabaseFilipi chapter 2 wakhona chapter 3 athi ena inye into engilangazelelayo ngaphezu kwezinto zonke ukuthi ngifunyane ngikuye uJesu, ngingenakho ukulunga okuza ngokomthetho. Ngokuba kahle kahle ukulunga komthetho akusikhona ukulunga lokho uNkulunkulu kade ufuna sibe nakho, kodwa sibe nokulunga ngokukholwa. Athi mangabe ibhala-ke kwabaseRoma athi umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ukulunga, ebese evuma ngomlomo ukuthi uKristu Jesu inkosi, uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo kube ukusindiswa. Okusho ukuthi ukulunga akusezi ngokwemisebenzi yethu, kodwa manje sekuza kuyisipho sikaNkulunkulu. Nangabe eyiveza kwabaseRoma chapter 5 uPaul uthi bonke abamukele ukuvama komusa nesipho sokulunga sikaNkulunkulu bayabusa empilweni. Haleluya. Okusho ukuthi sisamukela kanjani lesipho sokulunga ngesikhathi simvuma uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yethu, ngesikhathi sizinikela kuye sibe sisamukela isipho sokulunga. Lesipho sokulunga lesi asisebenzeli kahle kahle, isona lesi sipho lesi ngesikhathi sikholwa uJesu ekuyisona esisenza silunge phambi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwabaseKorinte besibili verse 21 chapter 5 uthi uJesu, uthi uPaul laphana, uNkulunkulu wamenza uJesu owengonanga lutho ukuthi abe isoni athwale ihlazo lethu ukuze thina sibe ukulunga kukaNkulunkulu. Okusho ukuthi mangabe sesimamukela uJesu sifika la khona sesingasezona izoni, kodwa sekushintsha igama sesiba ukulunga kukaNkulunkulu ngoba sesimamukela uJesu, sasamukela isipho sokulunga. Sifike la khona thina uqobo lwethu ukuthi senze kahle noma senzanga kahle sengasakhawunti lokho, sekukhawunti ukuthi thina sesimi endaweni enguJesu, sesimi la khona sesinobudlelwano noNkulunkulu, sesinenhlanganyelo noJesu, sesingukulunga kukaNkulunkulu. Ingakho lithi iBhayibheli ukulunga kwemvelo kufana nezidwedwe ezibolile emehlweni kaNkulunkulu. Indaba ingoba uNkulunkulu ukulunga okuyikona akumisile ukuthi abantu bazongena ngakhe ezulwini noma embusweni wakhe. Akusikhona ukulunga okwemvelo. Mangabe uJesu ekhuluma kuMateyu 22 ekhuluma nesiqongo nabaFarisi uthi ukulunga kwenu
mangabe kungakudluli laba lokhu kwabaFarisi nabaSadusi nababhali angeke ubone umuso kaNkulunkulu. Kodwa into esifundayo laphayana lithi iBhayibheli babelungile labantu noma babawugcina umthetho noma babewazi umthetho. Omunye ngelinye ilanga lithi iBhayibheli waze wakhuleka wathi Nkosi ngiyakhipha konke okweshumi ngiyanikela ngiyaphana futhi mina ngifasta kabili ngesonto. Lithi iBhayibheli kwakhuphuka nomunye wabezizwe nje elithi iBhayibheli wafike wazithoba phambi kwenkosi. Lithi iBhayibheli wahluleka ngisho ukuphakamisela ikhanda lakhe phezulu wase wathi Nkosi ngiyavuma impela ukuthi ngisole ngicela ungahawukele bengawungihawukele yini. Lithi iBhayibheli lo owathi mangabe ekhothama wathi Nkosi ngihawukele. Lithi iBhayibheli yena lo wabuya waphuma endaweni yomthandazo elungisisiwe uNkulunkulu ngoba akabhekanga amandla akhe kodwa wabheka amandla okwenziwa. Emva kwalokhu usebesethi uJesu njengalokhu ngimfundisa kanje ingopha ukulunga kwenu mangabe kusanjengalokhu abaFarisi nababhali nabazenzisi noma nabaSadusi angeke nubone umbuso kaNkulunkulu. Suthola kanjani ke lokulunga lokhu ngoba phela labantu benza banikela iminikelo bayathandaza kathathu ngosuku bayafasta kabili ngesonto benza iminikelo ngendlela zonke. Ubese lithi ke iBhayibheli kanjalo ke umuntu uyalungisisiswa ngokukholwa uJesu. Haleluya. Sisesikhathini la khona senzelwe into emnandi ukuthi ukulunga kwethu akusancikile ezenzweni zethu kodwa kuncike ekuthenini siyamkholwa yini uJesu. Bese emva kwaloko njengalokhu lithi iBhayibheli umuntu unjengalokhu ekholwa uyakhuluma futhi uyaphila njengalokhu ecabanga. Kushuthi mangabe sicabanga noma sikholwa uJesu imicabango yethu ihlinze ngombuso kaNkulunkulu. Ila khona ukulunga okuyikho kuvela khona. Ingakhe uphole lungisane insindiso yenu noma lolelane insindiso yenu ngokwesaba nangokuthuthumela. Nibe nazi lokhu ukuthi uNkulunkulu osemsebenzini empilweni zenu ukwenza onisizayo ukuthi nenze okuhle, onisizayo futhi ukuthi ninxanele ukwenza ukulunga kwakhe, onikezayo amandla. Ingakho uTitus uPaul nangabe ebhala athi bheka ke manje inkulu into uNkulunkulu asenzele yona ngokuba umusa wakhe wambuliwe kubo bonke abantu, ubafundisa, ubanikeza amandla, ubaqeqesha ukuthi banqabe konke okuyisono namanyala ebese beziphilela nje ngokulunga kukaNkulunkulu okuza ngomusa kaJesu. Ngengizwe ke abanye abantu bethi nangabe sishumayela ivangeli lomusa noma mangabe sikushumayela umusa kaNkulunkulu bethi sinikeza abantu ilicense noma iguna lokona. Kodwa iqiniso lempela lithi umuntu akadingi umusa ukuze one, kodwa umuntu udinga umusa ukuze aphume esonweni. Haleluya. Ngokuba uNkulunkulu uyabakhipha abantu esonweni ngomusa wakhe ukuze abantu bengezuzigqaja. Lithi iBhayibheli uPaul nangabe ebhala kwabase-Efeso uthi bheka manje kungomusa nisindisiwe nimi futhi nikholwa. Kwayikhona lokukholwa kwenu, kwayikhona akuyona into engaboosta ngayo ngoba kwayikhona ukukholwa lokho kuyisipho sikaNkulunkulu esivela kuye ukuze nina ningeke naba nakuzigqaja, ningeke naba nakuzincoma ukuthi sindisiwe ngamandla ethu. Ebese ethi ngokuba bheka ke nina nomsebenzi wezandla zakhe futhi kunemsebenzi uNkulunkulu emihle ayibekile ngaphambi kokusekelwa komhlaba ukuthi nihambe kuyo niyifeze. Kodwa lokho kwenzeka mangabe sesikuJesu, sehlangene naye,
uke wathi uNkulunkulu ubheka mina nginemcabango emihle ngani. Imicabango yami akusiyona yokunibhubhisa kodwa ingemicabango yokuthula, ukuba nginikeze ithemba, nginikeze nesikhathi, bese nginikeze okulungileyo ngesikhathi. Haleluya. Konke lokho sithola mangabe sisemhlanganweni noJesu. Sihlangana noJesu nje, sihlangana khona sisebudlelwaneni naye. Esingahlangana sisemkhulekweni, esingahlangana nje sihlale naye ubuso nobuso, esingahlangana khona noJesu sihlale naye simoya ngendumiso, ngokuba indumiso iyamsusa uNkulunkulu ehlalweni sakhe bese mbeke phakathi kwabantu la edunyiswa khona. Haleluya. Zinengeke indlela ongahlala phansi nazo ngoJesu. Eyokuqala nje uJesu ayibalulile esizokhophola. Uthe abantu bamelwe ukuba bathandaze bangapheli amandla. Haleluya. Iyona ke indlela yokuqala leyo, sihlale noJesu sisemthandazweni. Ingake ethe kuMateyu ungena endlini yakho uvale, ebese nje uyathandaza kuyise osekusithekeni futhi ubone kusithekeni, uzobe sekuvuza phakathi kwabantu. Enye indlela ivezile laphayana kuMatthew chapter 6, ukukhuleka nokufasta ukusila ukudla, nakho lokho kuyakwenza ukuthi uhlangane naye. Enye indlela eyemnikelo, ukuthi iminikelo yakho mayingabe iminikelo eyenziwa phambi kwabantu ukuze abantu babuke. Enye indlela okuhlanganwa nayo elula eyokufika la khona udumisa khona uNkulunkulu. Endike mama uzongena ebukhoneni baNkulunkulu, amahubo 110 lithi ngenani ngezibongo emagcekeni kaNkulunkulu noma endaweni kaNkulunkulu, okusho ukuthi mangabe uqala umthandazo wakho ukuthi Baba siyabonga, kahle kahle usuke songena emagcekeni kaNkulunkulu, usuke songena la khona ungena kwi-manifested presence of God. So usukile kwi-omnipotent presence, noma ususukile kwi-Emmanuel presence of God. La khona sikhuluma ngokuthi masikhuluma nge-Emmanuel noma i-omnipotent, la sikhuluma khona ngokuthi uNkulunkulu useyindaweni zonke, kodwa ufike la khona songena kwi-manifested presence, la khona sohlangana noNkulunkulu nibukane isiqu nesiqu. Bese lithi iBhayibheli nangabe sihlangene kanjalo noNkulunkulu siyaguqulwa sifaniswe noJesu, inkazimulo ekuye ibese ithululelwa kithi emva kwalokho. Ingakho uMoses ehleli noNkulunkulu insuku ezo-40 sentabeni, lithi iBhayibheli wathi engazelele kodwa wathi mangabe befika phakathi kwabantu, emva kwalokho lithi iBhayibheli ubuso bakhe bakhanya bakhazimula, wayengabhekeki egcwele inkazimulo. Indaba wayesefike kwi-manifested presence of God, noma wayesefinyelelela khona sikhuluma nge-Shekinah glory, noma esekufinyelela khona esesenkazimulweni kaNkulunkulu, esesingasakhulumi ngefu nje kuphela kodwa sesikhuluma ngokuthi inkazimulo kaNkulunkulu isiyaphathwa. La suke khona sesikhuluma ngokuthi izinto ezenzeka supernatural seziyamanifesteka physically. So noma la sikhuluma khona ngokuthi izinto ezikumoya seziyamanifesta physical. Haleluya. Ila khona nangawo ufinyelela la khona esowusekhoneni kaNkulunkulu okubonakaliswayo, sokusekazimulweni kaNkulunkulu ebonakaliswayo. Ila khona nangabe uthi ngibona amafutha ezandleni zakho, all of a sudden amafutha
agcwale ezandleni. Ila khona sofinyelele ebukhoneni bukaNkulunkulu. Indawo uNkulunkulu usibizelile emhlanganweni kanye noJesu. Singena kanjani? Singena ngokubonga. Mangasike sakhuleka sathi Baba siyabonga, sisuke sesingena phakathi. Okubalulekile ukuthi nangabe soqalile umkhuleko wakho noma soyiqalile indumiso, ungayeki ungahlangananga noNkulunkulu, ungayeki ungakangeni endaweni engcwele. Mangabe sifunda iTabanakele lithi iBhayibheli kwakukhona indawo yangaphandle la kwakwenziwa khona iminikelo thizeni, bese kube khona indawo ephakathi la khona ekuthiwa indawo engcwele eyayinezinkwa zokuwa, eyayinakho konke ezinye zezinto. Kwakushiswa khona impepho, haleluya, kwenziwa khona imithandazo, ngena abapristi. Kodwa lithi iBhayibheli kwangena umpristi omkhulu endaweni engcwele. Kodwa manje siphila la ekhona sesingasenayo umpristi omkhulu emhlabeni, sekuJesu umpristi omkhulu esenzile nathi ukuthi sibe ngabapristi. Elithi iBhayibheli uyenzile indlela ngegazi likaJesu. Mangofunda amaHebheru chapter 9 no chapter 10 kwikonzo umpristi omdala nentsha ubuka khona. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasenzela indlela yongena endaweni engcwele. Sizingenela thina, sesingasangenelwa umpristi omkhulu, sesingasadinga umfundisi ukuthi songene ebukhoneni bukaNkulunkulu, sesizingenela thina. Ingobani? uNkulunkulu usibizelile emhlanganweni kanye nendodana yakhe uJesu Kristu. Mangabe sesisendaweni engcwele noma sisangaphandle, ila khona sisuke sisakhuleka senza iy'celo ey'thize. Kodwa manje elithi iBhayibheli ngqongqozane, celani, niyakuvulela, nakunikezwa, nakuphiwa, funani nakufumana. Mangabe sesifikileke endaweni engcwele, ila khona ubukhona bukaNkulunkulu obonakaliswayo bukhona. Ila khona ivoice kaNkulunkulu. Kungenzima ukumuzwa uNkulunkulu ngokuba usuke sodlulile indawo yangaphandle, i-outer court, usuyidlulile futhi la kwinakhonjana kwi-inner court, sokuyi-holy of holies, sokusendaweni engcwele kaNkulunkulu. Ube lukhona njengomthandazo. Sengvala lokhu kuhle kuyathandeka emehlweni kaNkulunkulu ukuthi bonke abantu bahlale naye, babukane naye ubuso nobuso. Haleluya. Sophakama sime ngenyawo, sisothandaza.